Awunsizwe. Sithando uyaphila kodwa? Ngiyaphila mina. Hayi siyaphila. Bahlala wedwa. Ngazi uthi unesizungu. Hayi kanti lutho nje ukuyicabanga nje awusho ukuthi angisathi manqa namuhla. Ayibambi kahle. Hawu ngobani? Kuba kahle ke. Ungazi uthi ke. Unomuzi uthile ekutheni namhlanje. Uyakushonela ikamthane. Bengishonela kanjani nkosazana? Cha usuyangideda ke manje dad. Ngichaza ukuthi obekusihlanganisile sekuphelile. Awukwazi phela. Ngiyakwazi. Awukwazi ukufika uthathe umtsizwa bami bese uzothi ukuhlanganisela sekuphelile. Wena ungizwisa into ekade ngingayazi mina ngiyigcinile njengensizwa yakwethu. Wena wazothatha umtsizwa bami. You understand? Ngihleli mina nguqwabe nguyeyeye ngumpangazi. Wafika wena wangizwisa into engingayazi wathi angikhululeke abafana bayazi lento. Wena ngoba sungasaphelele wathatha umtsizwa wami cha umuthi uyangishiya ke mina umtsizwa wami uthatha umbeke la. Thatha umbeke la umtsizwa wami. Umthetho wakho ususangena. Ngisangene ngani? Umtsizwa uyazizwa uthini? Mina kade ngiphelele ngamazi umuntu osifazana. Wena wazongizwisa wena ngoba nakho unenkanuko zento oyaziyo futhi ufuna ukungiqhathanisa nabantu. Ngizama ngayo yonke indlela ukuthi ngikuthande. Umuthi uyangishiya ke ntombi ngicela uthathe umtsizwa bami ubeke la. Yimi unegunya lokuthi ngifuna umntombi bami kuwe. Awukwazi ufuna umntombi bakho ufike kumina ungayona intombi. Yimi umuntu ekade eyinsizwa lana wena wangizwisa into engingayazi. Manje uthi ngiyithathe ephike mina yonke lento ongizwisa yona ntombazana. Kodwa noma kunjalo kodwa umuntu wesifazane okacela umntombi bakhe kumuntu wesilisa wena umtsizwa wakwenza ukuthi umuntu wesilisa uyahlolwa. Cha phela mina ngiyigcinele usuku lami la namhlanje ngigcagcelwa ngentombazana. You understand? Wena wathatha umtsizwa bami ngithi wena umuntu engiyombatha naye ngize ngiyoshona. Hayi ayikho lento angaze ngize ngisho nasemandulo ayikho lento. Ngiyafuna ke mina umtsizwa bami. Washizana. Yo ntombazana.